Kuwena uyazi ukuthi sizeleni kanti. Vele ngiyazi ngoba into akayikhuluma leyo dadewethu. Kuhambe tshela abantu. Yebo, hambe tshela abantu singadla imali kamama. Okay, wena wayidla imali kamama. Angazi ngidla imali kamama. Angiyazi. Mina benginomasingcwabisane wami ngoba ngazi ngasebenzisa neyami imali kuthiwa izinto azanele. Aze ngafaka yami imali. Okay. Kulwane bethu wena izingane ziyakuhlula. Ugogo ziyamkhuthuza melele. Awu ngizwa ngawe kalokho sisi angikwazi ala ngawe angisabe zami izingane mina uyazesaba nazikutshela amanga kwawena zokukhahlela ngeke ungikhahlele sisi kwawena zokubhonya kuba ke sisi ukukhahlele kwawena zokubhonya ukusapha akhohle ukusapha la mina sisi ungikhahlele yini ekubambile sukuma sisi sukuma Sihlala phansi. Mzansi reality story igama lami ke umthozisi utshitshela majongo into abayikhonje abakhangile inhloni emhlophe ngaba mnyama ngabe yavela phi bafowethu sila eMalmoria la sikhona namhlanje la sibizwa khona ke udadewethu wathi cha Nkomose ngicela uyihlabe uyilawule njengomzansi reality siyazi ukuthi masenifikile nisuke nifike qathatha niyakwazi futhi ukuthola ongokumuntu okumlahlekele dadewethu ngicela ubingelele ababukeli bomzansi reality enteni sihlalo dabeni ukuthi ngoba ungibizile ungibizeleni tena mina ke mase ngithatha igxathu dadewethu sanibonani babukeli nabalaleli bemzansi igama lami ngubuyiswa Ntombela ngize ngodaba la usisi udaba lwami nosisi usisi wadla imali kagogo uyomasingcwabisane ngendlela nje engayiqondi kahle usisi ugogo bedla amasingcwabisane u2 enye imali befax set athi kusisina kamdlala ebank so uthola sebisiphuma imali ebank usisi wathi ngenxoshi wona sisi iaccount onayo ngcono akufakwe yabika ama-account so imali yagogo yagena account kasisi so usisi wayidlala kanjalo imali walethe imali encane ukuthi ugogo kangcwabeko so nje ugogo wangcwabeka kanzima kwaze walekelela lo makhelwane usisi imali edlile wena ukholela ukuthi kukhona imali ayidle yebo okay uthi ugogo bethi mayihola kuthi ngifuna ngiyakuzwa unamalimi unamalimi usisi vele sidala ngicela ukuxolisa lapho ebechazile ukuthi unamalimi so ugogo behola ethi mayihola imali enye eyifakela usisi ebeyicaza kabili eyicaza kabili enye ingene ebank enye athi ngifaka usisi amdlali ebank sengiyezwa so thema sengincatshwa ke imali ephumile yipi ile kasisi kasisi iphumile iphuma isincane yebo wangakholela ukuthi bekhava umncwabo yebo okay ngisho njalo ngikuvumisi mina wena usho ngisho njalo no nekho ngiphumile nayo okay yebo sengcoba ngayo le besifax nayo bekufuzana nayo ikhave entweni ezithize zomncwabo kodwa iphumisa incane yaphuma nale kagogo ubani bebeneficial kule mina beneficial kagogo wena yiyo le ungayibonanga ngale ngayibonanga kahle le bifaka ebank le bifaka ebank yini so uma usuthola ukuthi ngalenkathi usuthola ngani ukuthi le mali le yiyo le kwakumele kube yakho waze ngani wena lasho ingane zami ingane ngifundile ngafundile asho ingane zami zathi ma usisi waqhopha wena usisi waqhopha wena le mali le kwakumele ize kwena usisi wakusayinisa ungaboni wayidla makuma ekusayinisa then iphuma kanjani kuwe ngiyadideka iphuma kanjani kuwe noma wakucela ukuthi mhlawumbe imali izongena ekhadini la kwenza kanjani osaye ebank bafuna malokho bafuna ama bank details zami washo ukuthi bank details anginawo washo sizena unawo ba ngasananje ukuthi okay imali ingene ngakuwe ukuthi imali ingene ngiyena okay istory ngiyasithola usisi namalimi mayichaza ngizama ukuthi istory sakhe ngiyasizwa nangendlela abasibhale ngayo usisi bedlalela abantu ababili ugogo bedlalela umasingcwabisane O2 njalo mayihola imali ebeyifakela udadewabo enye ukuthi edlala umasingcwabisane enye eyidlala ngebank salikwazi sithe sesishona bayiclaim imali yaphuma imali le yesibili yasebank angithi ngisho mase ngimangiphambuka le yesibili imali aseyiclaimile
wathola ukuthi usalukwazi sayibhala ukuthi uyena i-beneficiary. Into emshayile ama-details ebengenawo ama-banking detail ebengenalo ibhenki, and then udadewabo wayesemsayinisa ukuthi le mali ayitransferwe ize ngakuyena. Ila enagcinana Xabana khona. ola nixabana khona. Yebo. Okay, kuba ngemali yamasingcwabisane okuyona ke namhlanje sizoyisukumela soyibheka somgcinga ke einkalweni ukuthi ngabe ukuphi ke usisi kodwa ukhonjwa ngala kuMzinyathi sizohamba ke semzinyathi ke sombheka khona ukuthi usisi ungakhona yini na. Mina ke nguSikhinto esincane ngizongena ke ezithendeni ngoba mangifuna umuntu ngisoya sengimfuna. Ngiyabonga kakhulu dadewethu, ngicela singene emotweni sambeni. Thank you very much. Amen. Mzansi reality story igama lami ke umthokozisi utshitshela majongosi into abayikhonja abagangile into lemhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi cha ngiphelezele ke intombazane yaka Ntombela isibongo namhlanje exe udade wayo okumaNtombela la esithe namhlanje ke ake silentuze sibahlanganise sizolungisa kakhulukazi ke udaba olifaka indaba kamasingcwabisane ofaka kakhulukazi ugogo ongasekho emhlabeni. Dadewethu sesifikile samfica udadewenu sisiwami ngikubingelele ngiphinde ngibingelele ngicela ubingelele ababukeli bomzansi reality. Yababingelela abalaleli bomzansi reality. Dadewethu ngiyazi ukuthi mawami sesifika kanjena siyacela ukuthi sihlale phansi sikwazi ukukhuluma udadewenu lona uyamazi. Yebo ngiyamazi wakwethu. Wake nendlini eyodwa. Yebo siyalamana yena umdala. Oh yena umdala. Okay sisi uyodadewenu lona esize kuye. Yebo. Uyena. Yebo. Okay. Kukhona udaba lana olukhona ngifuna ukuliqala kanti mhlambe wena uyalazi. Kukhona udatshana olukhona lana njengoba usibona sesifika nabantu namakhamera. Udaba lika dadewenu olifaka kakhulukazi wena naye nogogo kukhona okwaziyo mayilana nabo nina nobathathu. Yebo kukhona imali kamasingcwabisane. Iyo le bangwayo. Yebo. Nibanga imali kamasingcwabisane. Yebo sibanga yona. Sifika vele kuwena uyazi ukuthi sizeleni ngani. Vele ngiyazi ngoba into akayikhuluma leyo dadewethu. Hambe tshela abantu. Yebo hambe tshela abantu singadla imali kamama. Okay, wena wayidla imali kamama. Angazi ngidla imali kamama. Angiyazi. Mina benginomasingcwabisane wami ngoba ngazi ngasebenzisa neyami imali kuthiwa izinto azanele. Aze ngafaka yami imali. Okay, indaba ithi ke udadewenu ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi umuntu onamalimi but ke ngizofuna ukumlekelela ukuze sisheshe siphothule nawe ungilekelele ngizama ukuthi indaba sithi ngoba sisebenza ngesikhathi. Indaba ithi wena njalo ugogo bethi mayihola udadewenu lo ekunika imali yokuthi wena udlalele ugogo kumasingcwabisane kodwa obungowakho kodwa obukhaveni nanonke emndenini ongaphansi kwegama lakho kunjalo na? Yebo ngiyakwazi. Okay, nansi enye ugogo ke ebeyidlala yena uqobo lakhe ebeyidlala ngebhenki wayisenza udadewenu ibeneficial ukuthi wena uzokhipha leyo mali mhla edlula kwazi ukungcwabeka. Wena wenze njani ke kuleyo mali? Yiyo ke lesizele yona la ekhaya nalapho futhi kuyo lo ebekubonikwa yona imali umngcwabo kukwashoda kwazi kwalekelela lo makhelwane. Ngabe ngikhuluma manga mina usho mangikhuluma manga kodwa nangu dadewenu na ukhuluma sisi ukhuluma. Nginamanga mina. Cha unawo manga. Yeah. Udadewethu walukhuna kwalungiselwa amalungiselelo omngcwabo kwazi kwafika ekuthenini kufika usuku lomngcwabo. Yeah. So udadewethu khona imali ayethe ayihambe isayini. Ngahamba ngayisayina lo mali. Ekubeni ngisayinile lo mali yaphuma lo mali kwakhona izinto ezenzayo ngoba nasekhaya kwakungakhiwe. Yasebenza lo mali. Lokho sekwenzeke emva kwemncwabo. No, yenzeka ngasi isikhathi uma eshonile ngoba ekhaya uma wayengekho indlu ukuthi afakwe. Shuthi kwenziwa indlu esheshayo. Ukuthi kube khona indlu ezongena abantu. Kunjalo dadewethu ngicela ukukhuluma sisi. Ayi amanga lawo angishalo nje. Wayidla imali lo. Ukhala ukuthi wayidla imali. Angidlanga imali ukuthi usisi wami ubesayida noma kakhulu mina bengisemuva ngize ngitshela ukuthi mhlawumbe uma ngizalo uyena. So ingakho wadla imali. Angidlanga imali. Zazo yena usisi nezingane zakhe ngoba izingane zakhe ehlakaniphe kakhulu njengoba ijike zakhe ijima zayothi imini engazi imali ekubeni imali ngingayazi. Usisi uhlushwa ukuthi akafundile futhi udlala izingane.
azimthathi nothisi ngoba uyayisaba ingane. Akho ngane ngisaba wena nje imali wayidla namadoda. Angaze Khona nje yamkhize engasebenzi udla yona. Le ndlu esise engayakhayo mina ngangiyakha ngani. Iphi yona? Indle yakhiwayo uma eshonile ingekho indle ayizongena uma. Iphi? Angithi uma wezongena etendeni Mana ke ugogo ubehlala ehlathini. Ubehlala lapha emjondolo la benihleli khona umcuphisile wena ngoba vele wena ingane zakho beziyithatha imali kagogo zidle. Awanamanga. Ngoma idlo wena. Abengayidli imali kagogo mina bekisebenzela mina ngihlayele eThekwini wena wazi yonke into kagogo. Wathi mana kagogo udla namadoda. Sibe zidla imali kagogo wena. Musa nje usola ingane zami. Ngoba ihlobo usola ingane zami. Nomakhelwane bethi wena ingane ziyakuhlula. Ugogo ziyamkhuthuza melele. Awu ngizwa ngawe kalokho sisi angikwazi. Ala ngawe. Angiyisabe zami ingane mina. Uyazisaba. Nazi kutshela amanga. Kwawena zokukhahlela. Ngeke ungikhahlele sisi. Kwawena zokubhonya. Suba ke sisi ukukhahlele. Kwawena zokubhonya ukusapha. Akhohle ukusapha la mina. Uma sisi ungikhahlele yini ekubambile ukusapha. Sukuma sisi, sukuma. Manje sihlala phansi. Wema. Ngohlale phansi. Udabalini lana ngoba ngibona ngithule angifuni ukuthi nami lilungisekeke ngalendlela ukuthi ngifuna ukuphambiselana izandla noma ini. Mina nakho into engifuna ukungena kuyona usisi uyachaza lana ukuthi imali wena wayithatha ukuthi sekuvuka inkinga zeni ukuthi behlala kuphi omunye imali bedliwa izingane ngicabanga lokho nizokulungisa nomndeni siswami dadewethu ngizokulekelela mina njengoba ngizokulekelela ngifuna ukuthi kwenzeke ubulungiswa la egcineni ngoba egcineni abantu bayangibuka lapha and ukubuka kwami ukuthi abantu bengibuke kanje bafuna ukuthi kungenze ubulungisa ngempela ukuthi kungathi mina engathi ngizosukela udadewenu ngizombuza manje udadewenu kokugcina makuthi lana ngizele into engekho imali mhlawumbe ugcina ayivele obala ukuthi kwenzekalana wena wahamba nodadewenu naya kuphi ebank kwafika kwenzakalani Fathola ukuthi mina anginayo bank account. Yes. Lokuzwa ngasayina ukuthi imali ifake ku-account yakhe. Iyona lo ngayibonanga. Dadewethu ke nayo ke imali akhuluma ngayo. Ngiyeka konke ke lokho ukuthi ubufaka imali kudlala kuwe nansi imali ekhalelwayo. Le mali ngiyakuzwa ukuthi imali bedliwa izingane ngiyabaza abazukulu bayahlupha or izingane ziyahlupha. Mina indaba engifuna ukuyithola nansi imali esikhuluma ngayo. Le mali ebekade ibhalwe ngaye ebhange. Iyona ke sizoyifuna owamqola yona ukuthi akasayine eyivuma ukuthi ibe ngakuwe kuze wena ukwazi ukufeza inhloso zakho kanti yena wayitshela uzofeza inhloso zasekhaya nje obusuthi wena wakha egcineni lo muzi uyawuphika uthi umuzi ongekho. Udadewethu uyangixaka mina ngoba udadewethu bebe nomama nabebeze bangithathise ngathi mina angisiyona ingane kaMama. Manje lo mali sengiyayibona mangabe udadewethu esho kodwa manje imali ekhona imali encane enginayo mina ngoba nami bengisebenza phela nginezidingo zami nginezingane. Wena okay ngiyabona ke manje usuza kahle ke uyayivuma imali ukuthi uyayivuma le mali ukuthi wena le mali okay lena kodwa noma singcabisana uyakhumbula ukuthi khona umasingcabisana nawe nodlala wangakhipha kahle imali igcina sekushoda bagcina abantu beyibuza ukuthi kanti benenze njani indaba okudlalela umzali umasingcabisana wagcina umngcabisana ungasahambi kahle ke ngitsheleke le mali le fanele ikhokheke uyayidinga ukuthi ke kulungiseke ekhaya nilungise ekhaya yiphi indlela ezokwenzeka njengamanje indlela ezokwenzeka ngizoyikhokha imali siyayidinga namhlanje sipha masiphuma nje angikwazi kuba nayo namhlanje na kusho ukuthi ngizocela udadewethu angimele imali lo mali ekhona unayo nje imali ekhona u8000 okay mhlawumbe nami ngiyeqa indaba yayithini imali yayikhona ebank mhlawumbe ukuze u20000 okwaku 20000 unamanga yebo uqinisile yebo okay imalini le kufanele udadewethu uyikhokhe wena namhlanje imali enginayo mina u8000 ikhona ebank yebo ikhona iyona ke leso sothi ke sizokwazi ukuthi mhlambe ekhaya wakhile noma namanga azakhe ekhaphi siswami kumqiniso wakhile ekhaya noma wakhile ekhaya kwakhiwe ekhaya kodwa futhi ekwakhiweni kwakhona kwangena izimali zami ezakhayo hayi lezi zakho usisi kodwa uyangixaka mangabe ephika yonke lento ngoba wazi kahle usisi vele mina akangifuni ngiyakwazi lokho akungimangazi nje bekusho phambi kwenje okay mina ngifuna ukukhokha kubuyela 20000 ngifuna kubuyela 20000 inini enikhona ekhaya nobabili angithi yebo inini akekho omunye okhona cha akekho akho mfowenu kunina nje nobabili mina angazi babaphathi lapho ngemumva ukuthi ngicabanga kanjani yakhe nisiyo le mali le u20000 iyaphuma
imalini ekufanele ngempela iyenze ngoba umuntu washona wakhona u10,000 imali wayibhalisa ngodadewethu. So nathi into engifuna ukuthi sibambisane kuyona is either uyagcwalisa mhlambe enza u2000 kuba u10,000 usise ethola u10,000 noma kubuya wona lo 20,000 njengoba unjalo. It is fair noma fanele ihlukane phakathi le mali. Iyona into engicela ukuyibuza. Singabe sesibambe eqolo sibagqilaza nithini lapho. Brazo kwenze kanjani kuba half half. Because ababukeli balindile. Sibonge kancane besa debate nabaphathi ngale neteam yami. La inkulumo kama uthi uno 8,000 so besithi ke ake kube half half. Angeke kwazi kube u10 uthola u10 nawe. Angeke ngekwazi ukuthi zihlukanselane. Mina phela bengihlala noma ekhaya ngimphipha kumeze yonke into egula usize ehlele eThekwini. Futhi wena ufuna lo 20,000. Phelele. Dadewethu. Angiphikisani nodadewethu ngizoyikhipha imali kodwa ngizomnika u8 ngiphinde ngimnikeze u12 bisiphelele 20,000. Imali uzomnika u8 uphinde umnika Yebo. Uzokwenza lokho. Ngizokwenza. Njengamanje masisuka lana uzokwazi ukumnika lo 8,000 ekhululeka. Ngizokwazi ukumnika manje kodwa ke hayi manje ngisazohamba nami imali ayigcwele. Kodwa nami ngisazoqoqa phela nami bengumashonisa. Okay, umashonisa. Le mali kagogo wabolisa ngabobule kubuso uvule ibhizinisi. Angaze ngishonise ngekamgogo bengishonisela ngeyami ngoba bengisebenza. Okay, umashonisa uma bafowethu imali ikhona lana, ikhona imali. Umashonisa siyabazi banemali. Dadewethu uzokunika u8 njengamanje emva ka8000 uzophinde ekhiphe u12,000. Angifuni ukuthi ngiphinde ngibuyele indaba yeni lana. Mina nje ngizohlaba ucingo ngithola ukuthi imali usekunikile yini. Mhlambe sikuqalele isikhathi esingakanani because makudlula leso sikhathi kuyobe sekuphoqa ukuthi sina siphinde sibuye lana size kuwe. Hayi sisi wami angangimela inyanga ezo5 ngoba khona imali yami eyisamba izofika. Inyanga ezo5? Yebo. Uzomela u5 months? Ngizomela. Uzomela? Ngizomela. Okay, right. Mzansi reality kunzima ukulungisa inkinga zomndeni laba bantu abezwani kodwa ke ngicabanga namhlanje bazokwazi ukuthi ke belungise lezo inkinga nalezo ngoba udadewethu ukhala kakhulu ukuthi bekuyena bebheka ekhaya uye futhi namanje usalibhekile usisa kasalibeke ekhaya so konke lokho sizokulungisa ukuthi konke kuqoqeke kubuye konke esimeni kodwa ke nje mina njengamanje sengifuna ukuthi ngishiye umndeni ngokuthula nodadewethu ekwazi ukulentuza ukunika udadewabo imali kuzokwenza kanjani ngoba ukhala ngamabhenki futhi fanele udadewethu uyovula amabhenki unayi ID yonke into ikhona fanele uvule amabhenki sithole ukuthi nakhona kusazophinde kuqale ingcindezi ngoba unezingane indingane kuthiwa ziyamhlula okungenzeka futhi silanda ingane kube yinto ezodilaya futhi umkhokha manje edlozini so ekhaya so wena ikhona indodakazi noma indodana ezokwazi ukuthi kuvuleke ibhenki kulandelele kuzo zonke lezi imali ngoba kukhona la usala khona Ndodakazi khona kodwa kufanele ibe phansi kwakho lo mali. Okay Mzansi ngicabanga ukuthi isitori siyalungiseka sikasisi thank you kakhulu ngiyabonga kakhulu ma ukuthi nawe usilalele noma sifike nje ubone ukuthi hayi ubungafuni ngempela ngiyabonga kakhulu Mzansi reality story ngiyanithanda njengoba nginithanda thank you amen. Sibonga kakhulu ngesupport enisinika yona ungakhohlwa ukujoyina uEasyBets kanti ke ukuze ujoyine uEasyBets uklikha ilink kwi-comment section uzitholele u50 voucher namaspini awu25 uzosebenzisa ipromo code ewumzansi 50 ngibonge kakhulu kunina Mzansi thank you.